wathi hey uyambona lo munye ukuthi uyafana nalo munye kepha yena wasengitshena okunye wathi cha akusiyena lo munye ofana nalo munye kepha yilo munye ofana nalo munye ya kuze kwalamulo munye wathi cha labantu bamunye ya banyamanye ya bamphefumulo munye ya wafunga omunye wathi uyofela komunye sambe thithi ngaphinde ngamuzwa omunye futhi ethi naye uyofela kuye Ya. Iphila lokho akakushongo kanye ubelekesho nje nakwabanye ethi uyofela kubo kwase kuyaqala ukuthi nina animazi umuntu hayi ngoba umuntu unamacala kunecala ngapha icala ngapha necala ngale ya